Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli nakumama umpostoli, kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela ekhayeni lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Cela ukuphakamisa amandla kaNkulunkulu asevangelini nasegazini lakhe. Nginobufakazi bazalwane ngoNkulunkulu osithandayo nowasithandayo singathandeki. Last week ngifumene uyalezo ovela kuNdodana ukuthi ikhampani yakhe ithole i-award, nokuthi njengoba ebesebenza i-Gauteng Province wathola neProvince yaseLimpopo ngo-2024. Manje uNkulunkulu usemnikeze iProvince yaseMpumalanga neKimberley. Ngibonga amandla kaNkulunkulu ngoba masikhulekelwa uNkulunkulu uhlanganisa nezingane zethu nama-families ethu. Ngithe ngempelanyanga kaFebruwari emva kokukhupha okweshumi, ubaba umpostolo wangithumelela umkhuleko njengoba ekwenza kithi sonke every month end. Ngithe ngisalalele umkhuleko, amehlo ami abona ingaphakathi lami. Onke amathumbu, zonke inyama zami ezingaphakathi bezisikekile ngathi zisikwe nge-scalpel blade, le blade le esetshenziswa esibhedlela. Uthe esakhule kanjalo yonke le misiko ibithungeka. Waqhubeka ekhuleka, ngibuka kuthungeka zonke le ndawo zesiko la kumina ngaphakathi. Uthe ma ethi amen, kwabe sekuthungeke konke. Ngibonga uNkulunkulu nalapho ngamandla akhe. Untombazana wami wokugcina ngithe ngibuya enkonzweni Sunday, wangena la erumini wakhiphe onke amehlo ekhanda, wanikeza ifoni yakhe. Ngabona efonini yakhe uthola ibhasari angakhange ayi-aplayele. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane, akukho kuhle kimi ngisahluleki, kodwa uNkulunkulu ubonakalisa amandla akhe usuku nosuku. Unaloko-ke ukuthi kimi uNkulunkulu uma ekunikeza okuningi naye ufuna okuningi. Ibhasari khange aze ayi-aplayele bazalwane, and ufunda kwi-private university. Ngibonga uNkulunkulu osithandayo singathandeki, noNkulunkulu oluthando. Ngibonga nabazali asinikeze bona abasithanda ngomzwa kaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba nakumama. Ngiyabonga kakhulu baba ngomkhuleko. Baba nje ngibonga izifundiso baba esiyitholayo kubaba nakumama Sibande. Baba siyabonga kakhulu. Mina baba ngangithi mhlawumbe bengihole ngoLwesihlanu kwakuthi ngoMsombuluko mina ngisenayo imali ukuthi ngifake petrol ngiye emsebenzini. Kodwa baba ngokulalela izizalo zamama nezababa ngangidlala mina umashonisa, nganginikela makunemsebenzi ngenza izipheko. Umama Sibande washo ukuthi umzalwane akafanele ukuthi kubeke lezo zinto. Ngayeka lezo zinto lezo. Baba kuningi baba, ngazi ukuthi nje ngingaqala ngithini. Baba ngathola nanesifundiso sokuthi ukukhokha okweshumi. Ukukhokha okweshumi baba selokhu ngaqala nje ukukhokha okweshumi. Mina sengihlala nje nginemali, sekuphela inyanga mina imali isekhona kimi. Baba siyabonga kakhulu isifundiso zenu, ziyasakha, ziyasiphilisa. Baba ngiyabakhalela mina abaphumayo ekhaya lezwi ngendlela esifundiswa ngazo. Ngiyabakhalela futhi ngiyasakhuleka ukuthi uNkulunkulu engathi ngabasiza bebuye, ngoba baphuma emthombeni wolwazi. Mabephuma lana baba siyafundisa futhi masenza baba, njengoba siyalwa uNkulunkulu uthembekile. Mina baba nje ngiyaqala nje ukuthi mangaba ukuthi mhlambe inyanga kuze kufike enye mina ngibe ngisenemali i-account. Into engingayazi ngiyayiqala ngoba sengingena ekhaya lezwi. Inkosi yangisiza ukuthi ngilalele iziyalo ezishiwo. Ngiyaqala, ngiyabonga baba. uNkulunkulu anigcine njalo baba, anikhulise njalo baba, niqhubeke
nisibekezelele Baba nasemaphutheni ethu esiwenzayo. Siyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu nani uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi enkulu, ngikubingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Mkhulu, uNkulunkulu into akayenzile namhlanje, emva kokuthi ngivume izona izolo, ngibe nephupho, kube ngathi ngilandelwa ingane, and futhi le ngane akusiyona umuntu, ngathi isilwane. Ingilandeli le ngane, ngivele ngikhombe ngesandla, ngikhombe ngomunwe, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bengathi futhi ibandla thizeni, iphuma kwibandla thizeni. Lokho ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kuthi emva kwalokho, emva kokuthi lokho ngithi uJesu Kristu inkosi, avele yafunqana. Ubona uplastiki mawukade ufake emanzini or ashisayo, or ufake emlilweni igubhu eshisayo, ifonqene kanjalo mkhulu. uJesu Kristu inkosi, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ongenzela uNkulunkulu ubecacisa or ubengikhombisa ukuthi ukuvuma kwami kwezono kuna something eyenzakalile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu akubusise mkhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela Baba nabazalwane bonke baseKhalizwi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngidlulisa nje ubufakazi bokuthi ngeviki elidlule kade sinenkonzo sihamba siya kwenye indawo. Baba ngingakwazi ukisho igama layo, kodwa nje ngibonga nje uJesu ukuthi ungivulelele nami ukuthi ngihambe ngiyokhonza ngoba imali ade ngenayo, ngithi angihambi. Kwavele kwaba khona umzalwane usacela ukuthi ngingene esikhundleni sakhe ngihambe ngoba yena akasaphumeleli ngenxa yezathu ezithize. Baba nje ngiyabonga nje kakhulu, nanokuthi sithe nje funa sesibuya kwakhona umzalwane ongipha imali othi angithayisele ngoba ngiyadayisa. Wathi wangipha imali wathi angithayisele ngithenge lokhu engikudayisayo. Ngambonga kakhulu nje uNkulunkulu, ngabona ukuthi ingoba ngingenise umnikelo we-10 entabeni eNdla-Jehova kuyabonelelwa, ngoba nami ngomunye kade ngingangenisi okwe-10 kwi-child support grant, ngoba nathi bandleni asekungenisi. So nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi njena nami angenzele umusa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela umama, ngiyabingelela abazalwane entabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa abazalwane ekhaya lezwi egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba, ngicela ukuza nobufakazi nje ngokuqhina ekhanda, ukuluka ekhanda Baba. Ngacela omunye usisi obeka ngiluke nje ama-blocks ekhanda, lokho kulukwa ngewuli. Ngangisemkhosini ngalolo suku, ngacela nje ukuthi angibambe nje iy'nwele, wangiluka, waqeda. Sahamba isikhathi, ngalizwa ikhanda laqala ikhanda, ngathuka ukuziba, ngilo ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Langathula ikhanda, wathi sengiyolala Baba, ngezwa ukuthi ngeke ngize ngilale naleli khanda. Lisho ikhanda, lisho ikhanda, ngiqaqe. Ngithi lizothula, lithi ukuthula nje kancane ngiqeda ukuqaqa, kodwa nje laqhubeka ikhanda. Ngaphoqa ukuthi kumele ngiwunqamule umkhosi ukuze ngikwazi ukudla, ngiphuze amaphilisi. Ngawunqamula umkhosi, ngawaphuza amaphilisi. Kwakusekushaye ngisho 12 ebusuku ngingalele, ngabona ukuthi ngeke. After 12 ngawunqamula umkhosi, ngadla, ngawaphuza amaphilisi, ngazama ukulala, bafika ubuthongo. Ngavuka ekuseni, lithule ikhanda li-right. Ngabona ukuthi indaba ibe kulokuqhina ebengikuqhinile, bengingamelanga nhlobo nje
ukuthi ngize ngiqine kwasekuqaleni. Bengingamelanga nje Baba. Ubufakazi bami nje bulapho nje Baba ukuthi hhayi, ukuqhina lokhu ngathi uNkulunkulu ikona angakufuni kuthina singabantwana bakhe. Ngigundileke nje kuyimanje, ngine-short hair and ngizizwa ngikhululeke ngale ndlela Baba. uJesu Kristu inkosi. Amen.